Ningizimu Afrika Mzansi sanibonani nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona mawukuthi ke mhlambe usuku lakho lokuqala uyithola ke uqondana nalombukiso ngicela ungalenzi iphutha subscribe ku channel uciphize notification bell Siku-Trend TV siyaqinisekisa ukuthi sikulethela ke indaba eyisuke yitrenda usuku nosuku bafethu ke ngibonge nje bafethu ke isupport engisengithe ngayibona kunina njengababukeli ke bayo le channel bafethu kune video engiyipostile ekugcineni ke ivideo eyayiveza inkulumo yomunye weqembu ekuthiwa ke iWest Gang ngicabanga ukuthi ke siyazi ukuthi ke eThekwini endaweni yaseNanda ke ilona daba ke ebelitrenda impela kulezi nje 4 weeks uphelile impela lo trenda udaba le West Gang yaseNanda so ngithe mangiyiposta le video ngizokudlalela iclip eyomunye ke West Gang esiphawulela abantu ke bayibuka kakhulu bafethu ngikhuluma nje bengikade ngino 400 something kwama subscribers kodwa ngithe mangiposta le video bafethu ihlalile u5 days engabukwa kodwa ngosuku lwe6 impela yakhombisa ukuthi ke iyabuka kakhulu abantu ba subscribeile ku channel ngikhuluma nje sibheke ku 2000 ama subscribers manje from u400 engakusho nje bafethu ukuthi ama requirements ukuthi mhlambe ke i-channel ingenza inzuzo senginawo so bafethu ngibonga kakhulu isupport eninginika yona niqhubeke nibuke ama video niphinde ni like mawukuthi ke usuku lakho lokuqala uqondana nale video nawe ngicela ungalenzi iphutha subscribe ku channel uciphize notification bell so bafethu ke ngibuye nolunye ke udaba kusayilona lolu daba ke le West Gang udaba okuyilona engibona lusandla ubhedu ngokutrenda ngokutrenda nje lutrenda kakhulu Facebook konke nje ama social media luyatrenda kakhulu udaba le West Gang sike sezwa ke elinye ke lelunga elomndeni elike laphawula emncwabeni walo okuthiwa ube leader ye West Gang umnqobi Nzimande eliphawulele ke ilunga lomndeni emncwabeni ke laphana ngicabanga ukuthi ke uantu wakhe echaza ukuthi umnqobi umfana ubelungile ekhaya umfana obelungile emphakathini abekwenza okubi ebekwenza emakhoneni kanjalo ke noma wakhe umnqobi uKhoza FM njengomsakazo ohamba phambili eluzamile ukuthi ke limthole elizwe iside lakhe njengomama wakhe umnqobi Nzimande bafethu ke nomama wakhe waphawula ukuthi bona ke bakushwama ukuthi ke umnqobi ube yisigebengu kwabo bamazi nje umfana olungile ekhaya nje umfana nje olunge kakhulu novikela nomphakathi so umbuzo ke wabantu eSouth Africa kanjalo ke nombuzo owabuzwa uSipho Mbatha ku breakfast show okuyibona abathola lo mama ukuthi ke aziphendulele umbuzo bafethu uthi umfana omncane oneminyaka ewu22 uvikela kanjani umphakathi ekubeni ekhona amarazo amadala endaweni bakhona obaba abahlonishwayo bakhona obhuti abahlonishwayo bakhona omama abahlonishwayo njalo njalo so umbuzo ubulapho ukuthi ngabe umphakathi ke uvikela kanjani wachaza ke uma wakhe ukuthi uyaye ekhulume nalabo bafana abayigebengu ukuthi bayeke ukuganga endaweni ngeside lakhe ke uma kaMnqobi usho njalo uthi impela bakushwama ukuthi uMnqobi ubeyisigebengu bafethu ivideo yalapho uSipho Mbatha esuke epheka uma kaMnqobi ngombuzo bafethu angeze uyifaka la but ona la ku description enzansi ungakwazi ukuthi ungene uzubukele ngiyifakile ilink eqondene no Facebook izokudrive nje to uFacebook kanjalo ngiyifakile futhi nelink ezokudrive to enye yama YouTubers la kusuke ekudlala khona ke lo audio so bafethu ke kune statement ngizothi ipost futhi ke etrendayo kule insuku epostwe elinye lamalunga eWest Gang lichaza ukuthi umnqobi kahle kahle yini eyenze ukuthi umnqobi abulawe bafethu ngizoyifunda le post ngiphinde futhi ngiyinameke escreenini le post ithi kanje umnqobi waseNanda ufele ungafuni umnqobi waseNanda ufele ukungafuni ukugwazela amaphoyisa ekudayiseni ama-drugs kuchaza iWest Ngiyathemba uyaphila Echo uEcho ke bafethu umnikazi wepost engicabanga ukuthi ke naye uyimember yama gangster uyimember yama West Gang
So ngicabanga ukuthi-ke la wayibhalelwa omunye, is either iphoyisa okanye nje umuntu nje, kodwa kuzwakala engathi umuntu owazana naye umnqobi wasethola u-echo wasemchazela ukuthi kahle kahle umnqobi ubulaweleni. Okay, ngiyathemba uyaphila Echo. Razo, lo mfana obhala ngaye la ngimazi ngoba ngikwa e-hailing industry. Ngicabanga ukuthi-ke ilaba bama-Uber o-Bolt kanjalo kanjalo. Ngike ngamthatha impela izikhashana kodwa ngingamazi-ke ukuthi uyena lo odume itheku lonke. Then it happens one day saxoxa waze wazichaza nje impela sasiku-danger zone. Wathi Razo, if kungenzeka manje labo rhata esho amaphoyisa besivala la, ungenze njani? Uhamba nomuntu ophethe into efunwa kanje futhi naye ofunwayo vele. Ngathi mina kanjani manje? Wathi phela ama-drugs ayabophisa. Ngathi mina no, ngeke bangenze nix mina cause ngiyasebenza. Wathi yena relax Razo yami, ngiyazi uyinazaretha lasebuhleni, uzokwehlisa ubokwehlisa umoya if besivala ngoshiya lo plastiki ngibaleke mina usale ubakhokhele nali ibukubuku la. Relax, esho emfumba ngemali umfana. Lo mfana-ke Echo ubehlonipha kabi, ubungeke ngempela usho ukuthi le misebenzi eshiwo la yenziwa nguye. Mina-ke ngabe sengimubuza ukuthi kwenzakalani. Wathi hhayi mina Razo ngiyahlanganisa izinto zami, inkinga-ke yiwo amaphoyisa angimise kabi kanti afuna ukukhokhelwa udu for lama-drugs engiwadayisayo. Manje sengiwatshelile-ke ukuthi ngeke sakhokhela muntu, akufe ofayo, yikho-ke uzwa ngifunwa kanje. That day-ke wabe esevuleleka nje impela, washo ukuthi yena akabambi inkunzi, inkinga nje ususa okuvimba indlela yakhe yokudayisa endleleni yakhe. Yikho-ke abanye abashayile nala endaweni ngoba babelwa naye bengafuni adayise ngoba bethi ubulala izingane zabo. Engizama ukusho impela baqinisile ubehlonipha, kodwa nje mawuma endleleni yakhe yokwenza imali ubefika kwakho akukhuze okokuqala, then okwesibili adile nawe harsh. Kodwa cha impela inhlonipho hhayi, ubungase umphikele ukuthi nguye lo odume kanje. Ubelwa nokuthi ngeke yena akhokhele abanye abafana, kudayise yena akhokhele amaphoyisa. Ubesho kahle athi never la endaweni impela akaze wabamba inkunzi, akaze asukela muntu yena. Ubekhuza abanye abasuka kwezinye indawo bezozama ukubamba inkunzi la. Ngifihle Echo please. Ya bafethu, sisho njalo-ke i-statement okanye ngithi nje i-post, because izinto ey'suke y'bhalwe kuma-social media kakhulukazi njengoba bengifunda la bekuyi-story esikwi-Facebook, so ngizothi i-post ebikwi-Facebook yomunye engicabanga ukuthi-ke naye uyimemba yama-gangsters. Bafethu asazi ukuthi khona kuphi okuyikhona khona, but-ke yena-ke vele-ke amacala ebenawo njengoba kushiwo ukuthi ebesusa kwasani okumphazamisa endleleni yakhe, of which lapho vele ubenza i-crime, ukubulala eSouth Africa nanoma yikuphi impela lapho usuke usuphula umthetho impela. So bafethu-ke ngifisa ukwazi ukuthi kuthini ukuphawula kwakho bafethu ngalolu daba. Make sure ukuthi uyayilike ivideo, uyasubscribe